Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Asibingelele kubalaleli nababukeli ke bale channel ke yethu isihlahla ke samabhinqa. Siza ke nomgosi othi ke usale enkundleni wesilisa bekade ke zama ukubamba imonto ke yemali. Lapha ayithokoza kwelaseGoli eligola amadoda. Ubaba ke kalolu kasibonela kasabuye ekhaya. Kunensizwa okuthiwa ke njeke lapha ke bizama ukubamba imonto ke yemali yakwa Fidelity. Njengoba kuthe kumlenze ke waye wabeke ususala ke phansi ke lapha ke isigebengu besikade sithi samubamba yona le mali. Sisama ukuqhumisa ke imonto yemali sasiqhumisa kumlenze. Sibeke sebhadini sona ke lesi sigebengu besithi ke siqhumisa ke le monto yemali sasilimaza. Laba kabalisa kuthiwa ke bebehamba ngemonto yohlobo lwe-BMW esilver grey ngesikhathi ke zivimba ke ngalesikhathi ke bevimba ke imonto yemali yakwa Fidelity esinye ke sikhiphe ke ibhomu sathi ke siyalayida kanti ke lizophunyuka leli ibhomu ke lahlala ke duzane ke nomlenze wakhe lasheshe ke laqhuma engakabaleki lamshaya kwasala kumlenze ke enkundleni. Lo mlenze kuthiwa kusale kuhamba ke nesinqa ke sakhona kube ke sithathwa ke ngoza kwabo ke bamphuthumisa ke babaleka ke naye kusolakala ukuthi ke bakwesinye ke sezibhedlela okungasi ukuthi izona ke ziphi njengoba kamaphoyisa sabathungatha futhi ke bafuna ke uthuli lapho ke belele khona. Lezi insizwa kuthiwa ke inelezabona ukuthi kuza kwabo sesalele komlenze ngenkundleni lobo uthiwa kusale ke phansi uhambisana ke nesinqa babeke sebemthatha ke bemetshata bebaleka ke naye akwaziwa ke noma kuyoba ngozi makhaza yini kodwa akuthembisi. Cabanga phela isinqa sonke naso asisekho umlenze ke wonke nawo usekho kuyona ke lensizwe engasi ukuthi iguphi njengamanje okusho ukuthi ke isiyokhubazeka ke ngunaphakade akusophinde ke futhi kube khona kokulungayo kuyona ke lensizwa njengoba kithe ke yakhona ukuthi yenzani yalimala kanti ke futhi okusolakalayo ukuthi ke kusho ukuthi ke kuleli ibhomu ke laba bekade ke beliphethe lensizwa ke bingajwayelanga ukuliphosa njengoba ke ithe mangabe ke liphosa yaliphosela ke eduzane lapho kuthe kuphoqa ukuthi ke lisheshe ke liqhume noma ke ibingawabalanga kahle ama minute nama second uqhuma kwaleli ibhomu okuphoqeleka ukuthi ke lithi lingakaqhumi noma ithi ingakabaleki labe ke selibhoma ke ibhomu lishaye kwahliphizeka ke imonto ehambisana ke nomlenze kwasala ke phansi abantu bebezibuthela imali bayeka kumlenze umlenze kubusa ubonwa ke ilaba ke bezimo kweziphuthumayo base bethi ke bacela kusizo ngalensizwa ke salele komlenze ke enkundleni okungasiwa ukuthi kusizo ke lola balidingayo ilona luphi cabanga ukuthi ke kuyoba ukuthi befuna kwenzeke ulibofuzo nakuba ke kunjalo kushayeka amakhwela ke sibhedlela ke zonke ukuthi kozongena ngenamlenze nje kuyacela ukuthi ke mabamenyezwe abozomthetho ukuthi ke mabezobona benze kulibofuzo lwakhe kanye ke nomlenze ke walowo ke osalile kwenkundleni ngoba kuyobe kungasiwa noma kuyobe kunguye noma kuyobe kungasiye kodwa ke izibhedlela zonke sezitsheliwe futhi ke zaziswa ngokuthi mazigade ke abantu abazofika ukakhulukazi lowo zobengenamlenze ohambisana ke nesinqa sawo. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.